Esikoleni-ke ngasheshe ngaxoshwa. Ya, ngasheshe ngaxoshwa. Uma ngixoshwa esikoleni, ngabona indlela ukuthi uma futhi phela angikaze isikole ngasithanda, ngilikhulume nje iqiniso. Angikaze ngasithanda. Yeah, bengithi ngizodisa le nkabi. Bengithi ngizodisa le nkabi. Yeah, sure, bengithi ngizodisa le nkabi. Bengithi ngizodisa le nkabi ngesilungu ngaphoqa le nkabi yayihlaze nesilisi. Ngimfaka back to school, yimi uthishela ngivele ngimnike iphepha nepeni abhale myself ngimnike no-0. Ame phambili athi ushoni wenkabi kuhleka abashana ngigenze nesikere ngimgundele ntshebe. It's not like he's a ghost and stuff. Abuhlungu lamazwi okumduduzi wenkabi ashanye isiginci uthi ayizondi inkabi noma usezenza uthola hhayi umlambo. Waqala wakhala ngemula eningi ngathula uzenza uWayne. Wayeka amadresa ngifuna okwathinta ngizwa namayeza angilethele uround unkulu ngibuza ufunani akhombe le nkabi lona ulabo baba sendlini. Inkabi irekhodi nabazukulu lutho umakoti anibiza uzodwa shadisa inkabi mani ngamtholi uskills kusinika inamba kaxoli impeka. Yeah. Yeah, siwa wibhini ubuza uproduce ustaliyoni wavalelelani beat on man. Yeah, siwa wibhini ubuza uproduce ustaliyoni wavalelelani beat on 150 bars. Ngikuphi performa kwacima ama-light ngathi ngiyabheka kwanikwa unyumba i-mic. Modini ungahamba enjoy ijandra remember ngakunika neswasho. Usikuba wangcwaba wherever you are usidube sihambayo. Amushi ngilethisa ngibhala ugogo lamabhasi ngiwabhala on your tombstone. Yazi la ubhayiza khona. Duncan was way too personal. I'm only lyrical. I feel your pain, yeah, miss I see you. Trying to be controversial. Rappers fighting back with 200 bars. Mean I'm doing that with 80 bars. Mean in your ngishaya ikhanda. Stop claiming hip hop. Give fans what they want. Give fans what they want. Hip hop was never dead. You guys are getting Hey guys, if you are watching this video, I would like to say thank you so much for watching. This was nothing serious, yabo. It's just that hip hop is being wavy these days. It's being wavy, so I thought noma ngabe nami angibalwanga on that 150 bars track, yabo. Let me just put something on, yabo. So I just put something on. I hope you guys enjoyed this video. Please like, subscribe, share with your friends. Let's talk in the comments. Yeah guys, let the fun, let's just carry on. Thank you.